U-underage. Anilele ngani nize nibone lezo zinto? Sesibhala sesiqedile sesiphumula kancane. Nibhala manje ebusuku? No, besiqedele i-assignment. Hhayi. Hhayi kunankinga-ke bafethu. Ngathi ningaphasa lapha eshowe. Ngiyabonga. Okay, nibe grand. Khona plot twist yibo labo sisabe bethi ngeke ubabone ha. Awu yini ebenithi ngeke ngilishele kanti? Mayibo uyasuka. Hhayi. Bengingasinini hayi right. Yebo. Okay, bye-bye Nick. Bye. Screen recording senzeni wena bakithi? Dokotela ufuna ama-yellow bone. Awu soyangisukela. Bebangaka abantu abadala kade ngikhuluma nabo. Awu soyangisukela nje. Magumede. Hi, Unjani? ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ya, cela uvele lapho. Hawu one-problem ukuthi khona engabashela kuvele yena. Hawu wena sawuvele wathi manje vele ungivezele ibele. Hawu, hhayi ngeke. Aliveli nje bese ngikhumulile. Jesu mthandwe wey'ngane, bathi usabuya. Yebo ngisabuya. Hhayi wakuyiphokolo nawe. Ngathi manje ufuna ukushaya abantu manje la. Angishayi muntu guys, angishayi muntu mina ngi-right, ngumuntu nje ophilayo ongadeleli muntu. Kodwa nje shem, ukuthi bayadelela abantu la ku-comment section, bayayisa nje, hawu. Manje uphethe igaslight lapho yini wena? Lip